Ngiyakubingelela kuphi nakuphi lapho ukhona ekuseni kusuku lwangolwesine insuku zingama-26 kuNhlolanja, kanti ngesingene osukwini lwama-57 sikulona iviki lesishagalolunye. Ngiyathemba ukuthi uvuke kahle ekuseni ulungele usuku lwanamhlanje. Sibonga uNkulunkulu ngokuthi-ke asinikeze usuku lwanamhlanje. Ngiyathemba ukuthi uzoliqala kahle usuku ubuningi ubhekile phambi kwakho, uyathatha uyabeka uyacabanga, mhlawumbe uya emsebenzini okokuqala nga, mhlawumbe uya kwi-interview, mhlawumbe-ke noma kuphela oyakhona ukuba usuku lokuqala uzobe ukwenza lokho ozobe ukwenza, mhlawumbe unokungazethembi, ungasabi uNkulunkulu uzoba nawe akunikeze lawo mandla ozowadinga. Esingathi-ke usezophuma konke ngihamba kakhulu uvikele emgwaqeni ufike la uyakhona ufike uphephile nasemsebenzini. Njengoba-ke ngihlale ngisho sengathi-ke ngamanye isikhathi sihle nosebenzisana nabo nikeza nenhlonipho edingalayo ukuze-ke umsebenzi wambe-ke ngendlela-ke abaphathi noma abaqashi abafuna ngakhona. Noma kufike la uphuma uyakhona namhlanje ekuseni, uNkulunkulu abe nawe uzibone wenza lokho hlose ukuthi kwenzeke ngenkulu impumelelo. Emva konke uzibone-ke ubuyela kahle ekhaya ufike uphephile. uNkulunkulu abe nawe kulosuku losiburo kundonga lo ongisiza ukuzimilela la eNingizimu Afrika. Ngisho lokho ngokukhulu ukuziqhatsha.